Ukusindiswa kwakho akukunikezi authority noma akuguarantee iauthority yokuthi ushaya umthetho ekhaya ubaba ekhona. So you believe ukuthi now you are qualified ukushaya umthetho ubaba ekhona ekhaya ngoba ususindisiwe. Awubi umnomzana ekhaya ngokusindiswa. Kodwa ekhaya uba ingane ngoba uyingane yakhona. Uma ubaba ekhona ekhaya uyasihlonipha isinqumo sika baba ongakasindiswanga, ongakaphendukanga, ongakalithathanga ivangeli. Ukuthatha kwakho ivangeli akukunikezi authority yokudisrespecta imithetho yabazali ekhaya. Uma usekhaya awushaya imithetho yasenkonzweni ngoba abazali bangakakholwanga, ngoba abazali bangakasindiswanga. Into evamise ukwenzeka, you have power and authority yokuthi ube isoul winner ngoba wena sosindisiwe. Ukuba isoul winner is very much simple, but people don't understand. Ukuba isoul winner, you win souls ngensindiso yakho uma uyidisplaya ngendlela efanele. Uma uyingane ekhaya, abazali abangakasindiswanga bangamkhetha uJesu ngawe, bebona the way when udisplaya ngakhona insindiso ekhaya. Ngoba into yenza abazali ukuthi bangayithathi lento yakho yensindiso, it's how when you portray or you display insindiso ekhaya. Bazibuze ukuthi ukusindiswa kanti kwenza umntwana ukuthi adisrespect ekhaya. Ukusindiswa kwenza ukuthi umntwana angahloniphi imithetho yabazali na ekhaya. Baba nama questions amaningi ukuthi insindiso yinto efundisa umntwana ukuthi angahloniphi umthetho ekhaya. Ngoba awukwazi ngoba wena sosindisiwe uthatha umthetho wasebandleni uyowushaya ekhaya ubaba ekhona. Uma nje usindisiwe, imithetho ngokweqiniso yasebandleni ayingene ekhaya. Uma ubaba engakhonzi, uma ubaba engakalitholanga ivangeli, even nomama noma ngasindiswa kangakanani, imithetho yasenkonzweni ayingene ekhaya ubaba ekhona. Ubaba uyahlonishwa noma angaphuza noma angadla luphi uhlobo lotshwala, kodwa umthetho kaBaba uyahlonishwa. Awukwazi ukuthi umama ngoba sokhethe insindiso, somkhethile uJesu eyinkosi nomsindisi wempilo yakho, umuzi wakho uyoconductwa umthetho webandla. Njengathi singabaholi, singabafundisi, sinamakhaya wethu njengabo baba la shaya khona imithetho ethotshelwa khona. Enkonzweni kunomthetho webandla ekumele usale kuphi ebandleni. Ezinye izinto asiyithathe emabandleni ngoba it's unfortunate ukuthi you are not ready for this. Imishado namakhaya amaningi aphelile, aqedwe yinkonzo, aqedwe amabandla. Ngoba thina sihamba nezinye izinto siyithatha emabandleni siyenazo kuphi emakhaya. Kungakho obaba abaningi abangakhonzi, hayi ngokuthi abafuna ukukhonza, hayi ngokuthi abamthanda uKristu, hayi ngokuthi abafuna ukusindiswa, ukuthi they feel useless ngokuthi emzini yabo kuphila imithetho yebandla ekhona ubaba ebathi ushaya umthetho angazwakali, kodwa umthetho othotshelwa ekhaya umthetho kamfundisi. Listen, umthetho webandla awusebenzi kuphi ekhaya. Uma nje ekhaya kangqobo umapholoba, ubaba umapholoba unalo lonke ilungelo lokushaya umthetho ekhaya engakholwa. Abakholwako abasesandleni sika baba umapholoba bawuthobela umthetho wobaba. Kungoba thina we've been given power and authority yokuthi sibe ama-soul winners. Ukuba i-soul winner is to portray into ongiyo kahle ukuze nomuntu ongayona lento leyo ongiyo ngelinye ilanga ayithande ngoba eyibona kuwe lento ukuthi yinhle kangakanani. Obaba abangabathanda abafundisi kungukuthi they feel disrespected ngokuthi abafundisi bashaya umthetho emabandleni baphinde bashaya imithetho emakhaya yamanye abomnomzana. Uyabona nje siyawahlonipha amakhaya abantu, kumele sibahloniphe abanomzane bamakhaya. Ekhaya kaZulu kunomthetho wakwaZulu, ekhaya ebandleni la sikhonza khona kunomthetho webandla. Lalela, uma uwumama okhethe insindiso
walikhetha ivangeli lakubamba, ngoba angeke sakufihla lokho ukuthi kunabo mama ababanjwa amandla ensindiso, ababanjwa amandla evangeli, kodwa obaba basengakaphendukanga. Into ebangela ukuthi obaba bathathele kude ukuthi basindiswe ukuthi bayaqindezeleka ekhaya la kumele ngabe baba namandla khona. Yindaba ukuthi ososindisiwe ekhaya ongumama uqindezela ubaba ekhaya ngomthetho womunye umuntu obeke ulanda kuphi ngaphandle kwebandla. Siyakubona lokho. Kungakho uma ususindisiwe, you need to understand something ukuthi uma uyingane uba ingane ekhaya, you respect abazali, you respect imithetho yabazali. Uma ushadile kodwa ubaba akayikhethanga insindiso, 100% you are submitter emthethweni wasekhaya.